egameni lenkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu yayikhetha inkosi yamaNazaretha. Amen. Bangcwele izwi lenkosi lithe ake ngibeka amazwi noma mabili noma mathathu. Ngiyacela ke uNkulunkulu ukuba angikhumbuze ngakuswa nengakubona, ngikukhumbule ngikutshela abangcwele bakhe. Amen. Sisenkonzweni yesabatha. Leli sabatha alifani naleli lenkonzo. Lehlukile leli sabatha esikulo. Akusilona leli sabatha ngelika noma ngubani okwenziwa noma ikanjani kulo. Okokuqala silapha ethokozani engithe ake ngidlule kukho ngazi noma njengoba silapha sizile inenkonzweni ukusa kwethu silindile yini na noma inhliziyo zethu zisemakhaya lapha sivele khona noma ezinye zisemadolobheni lapha sisebenza khona. Siphakathi kwalomuzi wasethokozani kuke kwaba khona omunye umfana noma enye inkosana ngithi khona la ngemuva eke yeza nomshumayelo omunye yathi njengoba yilapha namhla lithi ake ngibeke nakho. Ufike umuntu ekhaya wathi lo muntu ithunyiwe inkosi yamaNazaretha uthele ongithumele ulunyazi lwezulu kade wafika la ethokozani kodwa abantu kabekho ethokozani benza imisebenzi yabo emakhaya bahlaba inkomo. Ufike nini kanti wena? Uma kuthiwa inkosi kade yafika kanti kade uphi? Ipho inyama osana. Okade ushabile. Sisenkonzweni ke yesabatha enguthandayo. Izwe inkosi enkulu yamaNazaretha lapha sivela khona enyokeni ikhuluma ngokuthi angazi noma kanti bakhona nabantu abaphuzayo yala wathi uphuza nhloboni yotshwala uphuza nhloboni sikusize. Ivesi ebhalwe la izothi bonke abaphuza utshwala ababhema insangu nabaphatha imithi ake baphume enkonzweni. Ababhema insangu nabaphuza utshwala
ngiyagqobela ake baphume enkundleni. Sisenkonzweni-ke yesabatha bangcwele elafika lapha noShembe emhlabeni. uShembe mdala ikakhulu ngesikhathi ade sikhona phambili abantu bake bazama ukugwaqaza njalo. Sekuyihlalo sesibili bathi ngeke siphathwe ingane. Ngeke siphathwe ingane. Kanti siphethukiso sizophathwa ingane manje. Njengoba kusho wena nje nawe. Ayikakapheli leyo ntuthu yomthombothi eyisho umfundisi. Usho kumuntu owayekhona wena ungakabi khona emhlabeni. Ake ngusize. Uyakhumbula yini ukuthi inkosi esehlalweni yayikhona uJesu engakabi khona emhlabeni? Engakabi khona uJesu yona yayikhona. Uma sifunda la eBhayibhelini sizakuthoka kwaba khona indoda emihleni yakwa-Israyeli eyayihlupha inkosi uJesu. Ngelinye ilanga le ndoda kuthiwa yathi hamba iyodunga amaNazaretha ebuhleni. uNkulunkulu wayibuka wathi le ndoda kodwa ngizoyenze njani? Ngizoyenze njani le ndoda? Lithi-ke izwi wayishaya le ndoda, wayishaya ngonyazi, yaphuphutheka le ndoda yangabe sayibona indlela yamemeza yathi hawu yathi hawu ithi inkosi uJesu, Sawulu ungihluphela nina? Iyabuza le ndoda ithi ungubani wena nkosi? Lithi inkosi yamaNazaretha nguJesu lo omhluphayo. Ithi inkosi esehlalweni washawa yimi ngonyazi. Usho kanjani pho ukuthi ingane? Uma washa inkosi leyo ngonyazi uthi wena hayi mina angicele ezulwini ufuna ngisheshe ngime. Ngizosheshe ngime ngoba amaNazaretha afuna umnikazi wabo. Ngelinye ilanga kwake kwaba khona intombi ehluphayo isekhona. Bathi bayakhuluma anti azizwa zitofa amafoni. Bayakhuluma anti azizwa wayekwabikwa ngesikhathi senkosi esehlalweni ngaleso sikhathi yesibili. Ithi inkosi zonke lezi ngane ezingezwe kule nkolo zizokhulela zonke. Kunjani namuhla? Kunjani namuhla? Nasenye yakuleli yazwela ingathi uyabona mangikhomba ngale ngifuna ungangibuki. Yakuleli yazwe elingale yathi inkosi ake niyongibuzela le yangane kumixuku sensizwe ezintsha lapha ibhele ekhanda phakathi esixukwini. Iyenzani le yangane la? Bathi ithi inkosi sizobuza ukuthi wenzani. Ithi ubani lo njalo? Wabona umuntu uma enesitshako ukhuluma ukhipha lapha esitshakweni. Ubani lasho njalo? Sithunyiwe inkosi uthini ubuza kanjani mayisho njalo?
ngitshela ngingabathanda usho kanjani wathi sengichiye lento ekhuzwayo ebusuku yithi ikhuzwa ngaphi ingane ibuya izoma ngaphi ikhuzwa ngaphi igijima iyoma lapha ecameni ithi inkosi hambani itshene lengane ukuthi ayihambe lapha ekhaya ibuyele esweni lakubo yahleleni hey usho kimi kanjalo hambani mtsheni ukuthi angiyindawo lapha ekhaya babuya yathi inkosi ayihambe ezotshela inkosi yathi inkosi ayihambe yathi noma ngingahamba ngizobuya mina ngangezile enkolweni lapha ngangize ensizweni eyifuna intombi yathi inkosi hamba yahamba yakufika ekhaya yaya ngale emlilweni yabuya yathi kwakhalenye laphana enganeni u-25 yathi inkosi akinithathe lengane ezwakala ngapha niyibeke lapha yathatha isambulela yasibeka lapha lasho lathi sangibuyile ngani ngakutshela bonke kade behlupha inkosi sebebuyile futhi abaphumi yingakho sithe ababephatha hayi abahambe sengibuyile ngingakutshela ngathi anginda ukuze wenzani ngiseku kwasasebenza nabo sidayisa ngomzimba lapha ekhaya 141 sekunenkinga ekhona angixolise sekunenkinga ekhona yedivorce lapha enkonzweni asazi ukuthi ivele kanjani
abaningi noma esibaningi sithanda izinto owathi uShembe azingenziwa lapha ekhaya isona esizenzayo. Kwakukhona enye insizwa eyagcina ilapho ohambeni. Cha ngisho kuwe wena sowami. Yayilapho ohambeni. Kusukela esikhathini senyanga yezulu kwaze kwaba senkosini uthi befike kulo musi ubabe kuwo ifika igange ubabe sukela lapho ifika igange ubabe sukela lapho ifika igange kwafika insuku wathi uthi cha uzela lezi zizofika kimi nakuwe awuzela waqala nini ukukhola hawu kade ngaqala ufikeni uqale nini ukuhamba nami lapho uhambeni kade ngaqala kwavela umusi kwathiwa ubona umusi wathi ngiyabona kwathiwa wenzani kuwe wenzani wena uyayibona into owayenza lapha mhla ungene lapho uhambeni wathi ngiyayibona kwadlula kwayiwa komunye umusi kwadlula kwayiwa komunye umusi kwadlula kwathiwa uyoyigeza yonke le misi uzoyiqede uyiqeda nini wena mina nawe soyiqeda nini inkonzo kade ikhona ekuseni I am funa baphuma abantu inhliziyo ngifuna uzodlula idokodo ungasalibo udlule uyawela ngapheshe bakupemeza bathi hayi usodlulile njengale ndoda ekwathi lapha ekuphakameni wabhala incwadi kwathiwa ahlangana inhlalisuthe awubhala incwadi kukhona umuntu lapha ekhaya ohamba ngecatulo lo musi ngowethu noNkulunkulu kwathiwa izokwenziwa nje yathi le ndoda hayi ngizoyihambisa mina incwadi kwathiwa uzayihambisa yavuma yathi izoyihambisa bayinika indoda yafika yifaka ngaphansi kwesivalo ithi inkosi ngithe mase ngiphuma inkosi ilanga ithi ngithe mase ngiphuma ngithi ngizala lapha enkonzweni ngibona incwadi ubanele ubeka iphepha ithi ngithathe leli phepha ithi ngilifunde bathi hey lo musi ngowethu noNkulunkulu ayifaka isicathulo lapha ekhaya nawe sikhumule lesigqoko sifaka khumula hey afike insuku zokuba kuhanjwe emhlabeni lendoda yahamba yaze yofika eBhambayi bayivimba bafana uyabekhetha ithi ngiyakuphakamela bathi hayi uzodlulile ithi hayi kusephambili idlule ithi siyofika kwaBesta bathi hey khetha kwenze njani ngifuna ukuphakama bathi emuva ibuye emuva nakuya inyuka mumgwaqo ithi siyofika emthebeni bathi khetha kade sikubona ithi ngicinga ukuphakamela bathi sekusala emuva ya uzocinga nawe kuhleli njengoba ungakhuzeki nje mina nawe uzocinga hayi kule nkosi ithi inkosi bathi baba yathi inyamandala yathi maNazarethe uma emzini wakho kuke kwaphambuka ingane yonakala uyoyikhipha ekhaya iyokwakha indlu yawo ngaphandle ibe nebhodwe lawo ngaphandle iziphekele khona ngaphandle kungangeni umuntu khona naye ingabe sangena lapha ekhaya noma umfana umake wathandwa ingane yokwamancele ukukhokhoba rodi angangeni ekhaya bangake sebakhipha lapha ekhaya so bakhipha kwathiwa ingane yentombazana uma ike yathola umuntu lapha ekhaya yazi ukuthi uma uke wahamba wena umzali wayo ngeke ungene ezulwini ngeke ungene emndenini ngoba ushiye konakele ekhaya
Kathi ingane uma yonakele ifunela umuntu ozokuyithatha kuthiwa yinsipho yokuyigeza. Uma ingageziwe ungeke uye indawo yozithathwe ngumuntu kade ubungene ezulwini noma ungene emndenini. Hawu ingane into esiyigcwelise kodwa ngeke ungene. Noma ningagcwala ngeke ungene. Lizobe iphela nini? Ithinya ngezulu ukuze kuphele yonke lento ekhona akuye kuyibizo soyeka. Ngisabaphikeni pay uyotatabula into ongenayo uyoyifuna. Kungisiziye ucala kokayibuye bese ngizwe nini. Hey, mina nawe sisele. Ithi inkosi yamaNazaretha inyanga yezulu yathi noma ukhiphe inye inkomo yathi mnike ngoba yikho into ozoyenza ngale ngane uzoyibona sihlule ukuhamba lapha ekhaya kanti wawuthi wena ufuna iphewe zonke nawe awunazo nje uthi ngahamba eqoqa lapha edlelweni lamanje. Atama iqoqo hawu ungiyethe ukhuma kutero umyande yani. Kana defuna u. Sisalela indaba enkulu. La nyakaza yasekuseni ake sivule encwadini. Abantu bakholelwa imibhalo. Bonke abazalwane babamba ibhalo. Ababe seyibhalweni. Nini nibambe ibhalo. Ngifuna niyilandelise njengoba ngiyizoyibika. Isahluko sokuqala. Incwadi kaYesaya 9 mabili evesi. Esahlukweni sikaYesaya mabili. Ivesi ngesithupha. Lesikhombisa. Izothi levesi yami sizalela umntwana lapha ebuhleni sizalela indaba enkulu. Mayibonga. Bonke
abantu kwathiwa abangaphathi ikhaftini ngaleli langa esehlelwa ngalo ngoba nengubo umuntu angayiphathi uyithola phambili bahamba bephethe ikhaftini abantu phambili ikhaftini zabola wafika wabeka inkosi yakho esikaftinini wayibeka esikaftinini leso hamba kuphela isahluko esika-9 ivesi yakhona ebese ungivulela incwadi amakhosi esibili kodwa isahluko singeseshumi mabili amavesi u3 and 4 uzongivulela incwadi ekaLevi 26 mabili amavesi kuzoba u23 no24 ebese udlula ungivulela incwadi kaIsaya isahluko sesithathu ivesi ngeshumi enye ka11 bese ungivulela incwadi kaJeremiya 7:16 ivesi no17 mathathu lapho bese udlula uzuyongishayela u19 bese uvula incwadi uyogcina ngencwadi yamaHebheru isahluko sakhona ngithe seshumi elinambili ivesi mabili 28 ihlabelelo ngithi 48 ivesi yakhona 14 izoqhubeka njalo incwadi kaIsaya 9:6 uPetrolo isahluko sesibili ivesi yakhona nesahluko sesibili ivesi mathathu uPetrolo ngokuba sizalelwe umntwana ihlabelelo no amazwi ahlakaniphileyo 31 ivesi yesibili ngokuba sizalelwe umntwana ayiboni sinikiwe indodana ungajahi baba wathi omunye umfundisi bake babanga indaba enkulu kodwa ngisasho ukuthi imfundisi yakhe inkosi asithi amadoda bawungabafundisi ngoba besela sengamadoda emisi yabo ya ithi lena ithini funda ngokuba sizalelwe umntwana sinikiwe indodana ubukhosi buyakuba emahlombe akhe uyakuphika yini wena awuboni ukhosi ukhona ngiyabani lekho iningi shayenye funda usayitholile shayenye ubuqhubeka nenye wena khethani olungileyo ithile vesi khethani omunye olungile uwamadodana enkosi uthi uwamadodana enkosi yenu wena esikaftinini sakho sabola esikalweni sikayise ithile levesi uzohlala esihlalweni senkosi uThixo uthwele indlu yenu lo olungile uzohlala esihlalweni senkosi uThixo kepha babesaba kakhulu ngokuba amakhosi mangaka funda bathi bheka amakhosi mabili amenyeza baba mangakini aba mangaka wena waba ngakuyiphi waba ngakuyiphi ngithe angisenze kuyiphula ngibizile ngathi ngithe phenyani ibhalo kwazalwa Levi ngithe 26 awu labalane uhamba wena ukhetha nalona kusewutha kuye lithe izwi losehlalweni wathi munye okhethiwe wathi munye umunwe owuwona ukhombile okufanele ubusise nawe uhamba ucobhoza ngowakho ngathi udinte ezinye izinto
ningazenzeli othixo noma umfanekiso obaziweyo. Awu ini ya kwenza kwakuma kwangenti kuthiwa khethani kwasabani enye la ongubajaza inkosi uthingo ithe Nazarethe ithi Nazarethe kuthiwe nina nginganibheki yabhenga ngakithi yathi inhlanhla ukuthi kuthiwa nginganibheki wayilungisa leyo nto kuthiwe nginganibheki nanenza nize ningabhekwa nje nanenza 5-12 job nanenzani nize ningabhekwa nje ithenye indoda inikwe inkonzo ebuhleni bamaNazarethe inkosi inikeze inkonzo angenza ukusho njalo ngale ithi le ndoda sathi sifika ngithi kwakusenkonzo enjani ithi sathi sifika sathi qaka yaphuma inyanga yesulu yathi sibantwana ucuphe mina njalo bona ungibuka ngebuko nje cha ngisho kuwe ithi yathi sibantwana bapha abantu ithi sagijima sakhona ithi sathi siyalungisa yathi bizana abantu ithi bathi sathi siyalungisa ithi yafika ithi yathatha itshalo yesidonsa yesibuyise ngapha yathi ngiyangisuza ngiyasuza
niyanuka niyanukela suka lapha into what happened yayinuka yaphela nini lento yayinuka ngakhala ngahamba ngashona lena ithi nalona omunye kwathiwa sinikwa naye uthi naye wakhala washona le uthi sengoyibulala bathi hamba ufuna intambo uyuke bahlangene emgwaqweni mangikhomba ngithi uyasike wena Yebo. Bahlangana banuka lapho namhlanje nasi isigoga kwafika intombazane ivele kwanongoma ngesikhathi senkosi uThimo kunasi isigoga yabekwa lapha le ntombazane yayingahamba le ntombazana ngokungeke kwagazu isuka ngafo kwanongoma yabekwa kulesi yagoga ithi inkosi hambani itshelele le ntombazane isukume lapha ihambe yasukuma yahamba le ntombazane kulesi yagoga kuhambe kulesi yanqawe lesiya nasi esihleli labo mama kwafika enye yabekwa lapha ingane yayingaboni yabekwa kulesi yanqawe yathi hambani itshelele yangane ukuthi ayikhulume ukuthi yini edale engaboni yabuke ikhuluma ingane yathi angibone esikoleni inkosi uzobona yasukuma siyibona kuleyo wamnqawe ayibona ufuna mphika ndiwe mshembe Mithe 5, 12 and 13. Jo. Ayajabisa amacebo abo. Nawe ungajahi baba. Iyayithi inkosi ningabe abahlakaniphile kule nkonzo. Futhi unganciki kule nkonzo. Ithi le verse ayajabisa yini baba Amacebo abo. Jakobe sahluko sesithathu uzo ithi le verse ayajabisa ngifuna uphume lapha uhambe ubuke nazi imoto zenkosi yamaNazaretha kukhona lapha ngemuva noma ifoto lesitimela lapha ngemuva kulezi imoto lesitimela kuthiwa silande abantu ngapha enyakatho kodwa udriver waso unyazi baye ezulwini kodwa izulu lisekuhleni umuntu uzogibela estation uzoyithathela yena ithikithi agibele estation uzothi uma ufika estation kuthi uyokwehla phi emangeni ithikithi lakho libhalwe kanjani ngiyokwehla emangeni bakunika ithikithi wena esifika emangeni kuthiwa emangeni wehle phansi wena emhlabeni soze siyongena ekutheni uyongena semunye ithi le verse ayajabhise amacebo abo bonke abangamaqili uzobacupha ngobuqili babo yini nathi sesibaningi kakhulu yini bangaphungulwa abanye barayithi bonke lapha bengephungulwa abanye wanikwa wedwa wena kwathiwa ugcoba abanye bangagcobi kuserayithi makunjani umzwile kade ekhuluma ekuseni uthelelo bantu ongcotshele kulo yazi ukuthi linenkinga ngoba laqenjulwa umnikazi webandla ethe akasale kufuni ibandla elizogcotshwa wena waliqembula ningadala apha isahluko sesithathu yako zidle ekhaya Bazalwane bami. Ihlabelelo wena Ningabi abafundisi bamanga. Ungajahi Abaningi. Ungajahi mfowethu wena ihlabelelweni 48 iverse yakho 14 phinda Bazalwane bami. Ithile ngathi maNazaretha enkosi unyazi Ningabi abafundisi abaningi. ngephungule
ngeke baphumule senibaningi sekukhona abakhokhayo ngeke baphumule nazi siyakwamukela ukulahlwa ithi ngoba mase bebaningi abantu kukhona abazolahlwa ngokuba siyona sonke ezintweni awukazibona yini pho ukuthi ugcobile kanti kwenzeka kanjani abaphungulwe abantu bayasho futhi wena ngoba kwathiwa umuntu ngomuntu lapho uyoza nebandla ngifuna mina kuba umfundisi yini ohlala phambili wena kanti awuzama ngimule umfundisi hayi umfundisi esikhotheni hayi lapha uzanga nami futhi lapha wathi umfundisi ongazanga nebandla angababhabhadisa abantu ya hoyi yosani niyonigeza emfuleni hayi awugeza umuntu kwathiwa labantu ozobabhabhadisa bazohlubuka bonezeleleli bandla walishiya futhi wena ngobe wena awuqolisiwe lesiphiki usifake kanjani nifuna ungena kulowo radio ngolisesa uzifake kanjani isiphika ngoba ugcotshiwe yikho uthi lo muntu akaqolisi kodwa uthithibele ngesiphika ngiyasithanda hayi athanda usa enkosini omunye ugalatshana baba ngiyacela uthithibele ngazi cha ngisho kini konkokheni uthithibele ngesiphika ngizocela umendo inkinga enkonzweni okwenzeka kanjani lethuka uthingo lethuka uthini mkhokheli ngizocela umendo kanti pho le ngubo uyithole kanjani hayi ngayifakwa yilona ethi ufuna ukugcotshwa sidlula hawu kwenzeka ivese abaphungule nangaba ngokomama abaphungule sebebaningi kakhulu abaphungule khona bangaqondile awugidi kodwa ufake isiphika awuyi ehlweni uhleli edokodweni nesiphika la bantu uzobatshela kanjani ukuthi uyagida wena ungagidi ngumshumayeli mina ngidotshi kodwa asesingakubona emgidini ugide emadokodweni wena ubaba uthi umgide esicawini wena ugide emadokodweni abantu udala inkinga enkodweni udala isiphithiphithi bonke abantu angilekelele inkosi yamaNazaretha kuyahanjwa kuzohanjwa bazalwane kuyiwa phezulu kwentaba yomhlangano uma uThixo esevuma ukuthi kuyahanjwa ithi verse lapha ebhalwe lapha kuthiwa bonke abantu besilisa nomame bonke abazoya entabeni kuthiwa babhinca amabheshu amen wena uyofuna isikhindi nje yahlupha ngokuthi ngiyayifundela ngithe ivesi 10 ngokuba noThixo unguThixo wethu ithi le
Bafesi ngokuba losehlalweni unguThixo wethu. Kuze kube phakade. Kuyoze kube phakade. Wosihola kuze kube sekufeni. Uyosihola sokusingene lapha. Ubuka athi ungekho njalo. Sithe isilo lapha ya mina kule ndawo engikuyo sengineminyaka sithi ngahlala kule sihlalo kusekhona inkosi yesibili ilanga ngahlala sikukhona esithathu inyanga ezulu kwaze kwaba inkosi uthi ithi namuhla ngihlele kuhlalwe kukhona unyawo. Wena njaya kuye uyasifudumeza nje usazosiye hayi ko Sitaba ngeyakhe. hayi thina sathengisa intaba umprofeti le akuye uyabona masifunda la uyabona masifunda la uMose waba nentaba yakhe kwaze kwafika uElijah umprofeti waba nentaba yakhe kwafika inkosi uJesu yaba nentaba yakhe zazinga yini yadala noma inkosi uJesu ingabe sentabeni yomprofeti uMose kwakukhona umusho le khona phakathi kwami nawe uyazi nje siyahamba kuyadonsa nje kodwa sobona ukuthi sizongena entabeni sahamba athi mayifika phezulu isami isilwana sabuka emva unyazi phezulu labuka emva lahlala lathula lathi Utekenani. Bamenya sathi suka zimile lapha izinto zabantu zime ngenhlokotlela zimile ngalena sema sakhipha ihlalo sahlala sathi suka sathi umhlangano usuyahamba kwamenyezo wathi usuyahamba umhlangano sathi suka sathi 1 sathi 2 sathi 3 sathi right Hayi asisayi ngapho kanti makuyo thina siye kodwa hamba namuhla sinabe enkantolo yebo kodwa mina nawe besibaphikele labantu kuthiwa abaphelele labantu uthi udlalwa ngabantu nikhipha abantu nina baphi namhlanje ohamba ngumsombuluko ngobabona enkantolo kodwa kade uphika
awufuneki sisupport abantu belwa nenkosi yamaNazaretha kuthiwa myekeni ayikahambe webona abantu bazothatha indawo yakho kade lokhu bengena nje labantu bafuna usuke ngoba wena lapha kuwe awukhona ukuthi hayi kakuye hamba ke bazokuthathela indawo hleli kuwe thalani kuye nina nendlala icela oh nandakini ingani wena ka bazibulukhala oh iNazaretha thangisayilo ithi inkosi noma ungenzekani nize ningakushintshi lokho wakhala omunye umlungu efike egcawini ngaphesheya wakhala wayifuna inkosi yamaNazaretha wathi ngizobuza inkosi wena uShembe wathi yimi wathi wenza lento enjena wathi yethi inkosi akuyimi wathi ubaba wathi kwenze kanjani wayithatha blend wathi inkosi yamaNazaretha wathi kwavela ezulwini uthi lo mlungu mina ngokapteni wempi mina kufe iqiti angize ngamkhalela umuntu beshawa ngenganono angize ngakhalela ngiyaqala ukukhalela abantu emhlabeni ngibona benze nje wathi uzungayishintshe lento Shembe noma uma ufika insuku zakho uyena ngoba kuyona yasemhlabeni yasezulwini Amen. uthi hayi sesingahabuka nje namahewu cha aku amahewu yiphalishi kaba amahewu ubhaliwe lapha ngaphandle mnandi mahewu cha awushiye ubhaliwe ujika wena awukakashi ithi usukuyeke Shembe kunjena sayithekwini ngezinye insuku zakhuluma izinto zabantu wabona umuntu mayefaka ukhololo ujiyena ukuphenduka uyaqhenya abantu babuka ngengcebo bakhenya abantu thina sisenkosini uJesu asikhulumi ngegama labantu thina abalandela abantu abasazohamba sisegazini lemfana eyafa yavuka hayi abantu bathi mase uhlelo selibuyela enkosini yathi bonke laba ade bekhuluma yathi banamanga bonke yathi ngiqamba manga anikhulumi ngawo uJesu yathi uma nikhuluma ngoJesu yathi ngabe nikhuluma ngesabatha yathi isabatha yimi isabatho yathi lelelani khona kwaIsrayeli yathi laphela laqedwa yibo laba abathi bathanda uJesu namhlanje yathi leli isabatho elikhona yathi isabatho yimi yathi isabatho ngeke lisaphela emhlabeni yathi abazophela yibo laba abakhuluma amanga ithema seyifika inyanga yesulu ephumlane yathi bonke abafundisi yathi ngiyabafuna lapha engikhona bese bezobika amabandla abo ukuthi emabandleni akuhambi kahle ithi bese ngibanikeza isibusiso bengibhekela abantu yathi mangasesi yathi ngiyabathatha onke lamabandla abaphethe umuntu uyosala nomkakhe
Oh, ibandla lisaqhubeki kenziwa yini? Elakho. Ungamsupport umuntu kule nkonzo oba noShembe. Amen. Wabona itimela leze kwamasho khona ikhanda ngapha. Khona ikhanda ngapha. Mawuze ugijima usibona sise platform lapho uthi uyangena uthi uye kwamasho kanti sibheke emlapha. Oh, sesiyaphi uthi emlapha. Uzobona nawe susemlilweni. Nalomuntu omsupportayo. Bakhipha abafundisi namhlanje bazositshela into esingayiswa labavangeli asisabe umuntu uthini chabo usathi uShembe hamba ovulela lakho nalomngane wakho sibona kophela isikhathi esingakanani likho oh sebephumile sibabona bekhala ngaphansi balande wakhaliswe uwe nje awusho umzalwane ngoba lapho kwathiwa awuyifundanga mzalwane Levi 26:23 kwathiwa uphambana noShembe uyaphuma umndeni ezulwini oh Nkosi 23 and 24 uma ningalulekwa yimi ikwakusho inkosi uThimo lithi maNazaretha uma ningalulekwa yini ngalokho nisaphambana nami ithi uma nina nisaphambana nami khona nami ngiyakuphambana nani ithi nami ngizophambana nami nishaye kasikhombisa ithi 7 induku ezongena kuni nakuwe Qhubeka 28 khona ngiyakuphambana nani ngolaka ngiyakubuya nginishaye kasikhombisa ngezono zenu niyakudla imizimba yamadodana enu iyeke khona la amahebhe sahluko sakhona ishumi elinambili mabili amavesi 28 and 29 wabona manje ithi le ncwadi ithi leli lifa ligciniwe ligcinelwe nini yabona abaningi abasalibonanga unyazi babethi kohlala bona ehlalweni wena uzoshayela wabona masidisi uzoshayelwa yini wena uzothatha nayo ikhumbi wakhohlisana mina wabona ngizongena engudleni mina ngizophathwa yini wena ungathi wena ibhayisikili uyoshayela ikhumbi ngakho lokhu sizuzile umbuso vesi ngakho thina esisalile lapha phakathi komuzi wasekuhleni sizuze ini umbuso ithi sizuze indaba enkulu emhlabeni sizuzu ongenakuzanyazanyiswa ithi noma kungathiwani ayinyakazi le ndawo ehleli kuyo ayisamazama asibe nokubonga siyazidinga
kade ukhona enyokeni angenze kuyisho uma kade ukhona yiyo le mcimbi ngizoza ukuthi kade ukhona ithi umzalwane omunye wangakithi uthi ngibone amakhosi emaningi ehamba edonswa isilo unyazi lwezulu sihamba kwathiwa balande inhlangazi bayibuyisa isala uthi ngabona behambe behlabelela ngemuva belandele isilwane siyidonsa phansi intabo yomhlangano saze safike sayibeka wabona eKhanani uMose wahamba 40 years amashumi amane eminyaka eya kuleli ndawo yaseKhanani inkosi ilanga ihambe 40 weminyaka kodwa unyazi lufike ngakusasa eKhanani ayibonke selufikile abantu bathi hayi uMose waya kwaIsrayeli eganiwe mawufunda lapha wayinamakhosikazi mabili enengane abantu babuka isibhalo kodwa lapha esibhalweni akusho lutho wabona nje manje sile leli bandla likaKristu liyonakala ngabe kulandelwa ubuke ngebuko ubuke eceleni kodwa uthi ngabe kulandelwa ingane yomprofeti uMose hayi lo sifuna thina umprofeti uMose kanti yona ngoba uthi wodonsa kuze kube phakade lo wondayi sifuna hamba naye yomfuna hamba naye phumani lapha kusala wafuna unyazi yena phakade uyalandwa kakhulu uyazinje abantu webelihlele enkonzweni abantu bayilomsu wokomkhwanazi ngale kwashishe lokhu bephetha phetha thina kasiyiswa lento ekhulunywa hamba ngoba kawuswa ukuthi wena ukhalela umngane wakho bekade sina naye awubona ukuthi besine unyalo lwasemlilweni ithi inkosi ngibabonile bengene emlilweni kwathiwa babize ithi ngathi ngiyababiza baqhubeka bangena ithi kwathiwa babize ithi ngathi ngiyababiza baqhubeka ithi kwaqhamuke isilwana ekade sikhona sesibili sathi uyababona nje beqhubeka ngithi babize bengafuni ukuphuma bathi awufuni ukubagcoba ngcono bangene emlilweni inyanga yezulu sekuyinyanga yezulu ithi ngibabonile wangathi kuselinda ithi sisekuhleli yalinganisa ngegamthilini yathi ngibona umlilo onganga ngalomuthi uthi ngabona indoda enkulu ithi mile kuziulayini ngapha ulayini ngapha ithi mile le ndoda umuntu masefika imbambi umuntu imdlikize ibuka umlilo phezulu usimthathe ase awungena umntanga bezumlilo uthi mithayo nje bathe thula miye simfa hey babonza kwabesila ukhona sebefonini uyazi ngidlule ngakwakho ngashiya ubisi umzowuthi ufuna ubisi inkomo upela inkulumo ngishiya ubisi ivese abaphungule umuntu uthi angadlula eplazini lenkomo inebele lingaka uzebuka zomgcoba ethempelini bese naye ekhuluma isingisi ngishiya ubisi njalo abantu basetempelini njengoba besela apha nje bawubuza kunjani namhla kwavuleka iwindi livaliwe kanti selabhalwa nje lona yini selambobo ongamshutela ku hayi mana iwindi livaliwe
isisale kahlanu iwindile ivalile. Awu baba umsebenzi ungowakho. Angibuyisele enkosini yamaNazaretha. Inkosi ayibusise ikusweni. Siyabonga amazwi esiwaphiwe umfundisi.